Oh, uthi ufuna ucode 14. Oh, unawo ucode 8. Oh, ucode 10 wona. Oh, nawo. Uyakwazi ukudrayiva? Oh. Oh mana wake wambona umuntu wena asuka grade 1 ayokwenza ugrade 12. Oh, uyayibona ukuthi awuphilanga ekhanda. Awusoli lutho nje ukuthi ayikho into e-wrong ngawe. Njengoba ungakwazi ukudrayiva-ke ukuthi uzofundiswa ubani? Phela i-driving school lena kodwa ngifundisa ukudrayiva mina nginika abantu ama-license. Wena uzofundiswa ubani ukudrayiva? Ungakhona ukudrayiva i-truck ungakwazi ngisho ukudrayiva ibhayisikili. Yona imoto yocingo wake wayidrayiva imoto yocingo. Awuboni ikhanda lakho sefa umoya? Awuhambe uyolungisa izinto zakho zibe kahle. Mina ngila nginika abantu ama-license angifundisa ukudrayiva. Awukwazi ukuthi ungasuka le usuke le kini uthwale ikhanda uze la uthi ufuna ucode 14. Awunawo ngisho ucode 10. Awukwazi ngisho ukudrayiva. Awunawo ngisho awukwazi ngisho ukushayela iskuta. Hayi wena unenkinga wena. Unenkinga sho ubangwa